Lihle lo akasibizi nemazi. Uhamba ngami usengamamona. Njani wona? Awunazi naba. Sesikhuluma ngaso. Umzuzwana. Ungasondela futhi. Uyakwazi igama lakho sisi? Mina nguZanele waSibisi. Ah, uzingayo mahlasi mlombo. Bengisifiso ngila mntakwethu. Bengifisa mntakwethu ukuthi ungakhisi ikhaya sekhaya. Iyakhala inhliziyo yami. Ithe ayicele nawo umlomo uthi uyiphefomele wona. Ukhiphe lokungaphakathi. Umama semdala ekhaya. Manje asakwazi ukufika emagcina, asakwazi ukufika emakhishini. Bengicela mntakwethu ukuthi uyomlekelela mntakwethu. Bengasifiso esikhulu kabi kimi nakomalume elinye ilanga beke bekhipha iy'nkomo nje sizokulanda mntakwethu. Ubhuti angimazi kodwa khona ngiyakuzwa ngikuzwa kodwa kahle. Angazi noma ungacacisa yini kahle ukuthi uthini. Ngisho ukuthi lana ngithunywe inhliziyo ingaphansi layo lasekucela ukuthi likhishele umlomo uthi ngiyakuthanda. Uyisifiso esikhulu ukuthi ungisize ungicathulise ngokwempilo. Ungakhise umuzi wasekhaya ngeke ngikwazi ukwakha ngedwa. Hayi mina bhuti kuyomele usebenza kanzima ukuze uthole inhliziyo. Ye mina ngeke ngithathekile. Angingamela noma yimiphi imisebenzi mntakwethu for wena. Cela uyicabange kahle le nto mntakwethu. What? Lungile. Kanje. Ungasho ngani uyeza? Mase ngimashisa price futhi le. Hawu, i-direction yala uyitshele uba. Awu, angani bengabe ngibuza abantu endleleni. Awusangithini nasefonini number yami ya WhatsApp unayo kodwa awusho ukuthi uyeza. Isidingo bese ngekho. Hey bafu. Hayibo. Hayibo bambisabo. Sengifikile mfethu. Hayibo. Kuneplastic abaplastic ngibashile nje abaningi bengeke ngami ngikhuquzela ngisindo plastic indlela yonke. Ukhona umuntu wagcabashe lapha ngacela umgwaqo ngasestopini. Ngiyabona. Ngizohamba ngifike lento ngithathe plastic ngibashiye khona. Oh ngoba ngitshela ingane ziyolanda ibhala. Ya, ya. Seyilanda izinto. Ya, ya, ya. Samelele sisi. Unjani sisi? Right. Babi babi bo labo malume nomalukazi babi. Asemngcwabeni. Oh basemngcwabeni. Alright, alright. Wena indaba ngijabulela wena mfethu. Yini uthanda awujabuli mangibona. Ngiyaqala nokufika la wena mhlinele. Uyajabula? Cela ubona isimali majabula. Alright, angibona isikhwama sami ngilana ngikubona yabo. Yeah. Webaba. Yaba. Akuyona ingane ekaMagwaza le. Hayi ngathi impela mayibuka bafo. Ibuka. Cabanga le ngane futhi longayibona emcimbini la. Kwakunomcimbi owula kodudle mfowethu. Kwakunomemulo mfowethu ngangaba nalo ithuba lokuthi ngikhulume naye. Usho lo mvala ula kaSibisi. Wona kanye inkabi yami. Hey wayibuka wayithanda. Lapho engathola khona phela nje le ngane kaMagwaza ngagcina satholanga ithuba lokuthi ngikhulume nawe bafo. Kodwa hayi namhlanje mfowethu elamanqamu. Ah uyazi impela webafo namhlanje ubuyithole nje ukwazi ngayo ukuthi isukaphi. Uyangazi la nkabi yami bengiphila nawe mfowethu cha mina kuyona namhlanje nkabi. Hayi awukhwelekiyo ngoku. Ake ngiye kuyo mfowethu namhlanje ngiyayijoba bafo. Hawu. Phela kaloku la sungagcina ngatholanga ithuba lokuthi ngikhulume nawe mfowethu. Ayikuhle bafo. Andiyinhle le ngane bafo. Uyabona mfowethu ngabe umfazi lona. Engawakho umusi futhi. Engawakho ngabe umfazi lona mfowethu. Uyabona ngiyobe ngithatha usuka sami kwentombi lapha. Sanibona makhosazana. Yebo, sawubona. Ninjani? Siyaphila nakho. Uzawuba nentombi? Wampungisa. Hawu. Nkosazana waba no. NgamaGwaza. Hawu, nje. Cela ukukhuluma nawe. Mhlawumbe usisi bengasidedela. Igama kanje. Nkosazana ngizothi mina bani? Nobuhle. Omuhle Nobuhle. Leli gama lakho liyakufanela. Waliqamba ngakhona. Owaliqambayo ngiyamvuma futhi ngiyamhalalisela uyakwazi ukubona. Ngane kwethu ngicathi iney'nsukwana ngikubonile. Yahlahlela khona ukuqala kwami ukubona ngakubona ememlweni ey'biseni. Ngagcina ngazi isibongo kuphela. Ngabe ngisalithola nethuba lokuthi ngikhulume nawe. Ngize kuwe kahle kahle ngifuna nje ukukuchazela indlela engizizwa ngayo ngawe. Lokhu wangithatha ngosuku lokuqala nje ngiqala ukukubona. Kuze kube manje akushintshe lutho. Ngizamile lokhu ukubuyekeza kimi ukuthi ngabe kuyikho yini. Ngathola ukuthi cha. Ngempela ngempela ngiyakuthanda. Ingakho ngiyihluphile ngokuthi ngibuze nesensizweni zampofu ukuthi cha le nkosazana inokutholakala kuphi. Bathi unakho kudlula njengoba nje ngikubona uhlobile nje umuhle ngathi hhayi ithuba elihle naleli. Nangalolu suku phela ngakubona uhlobe kanje. Ngane wethu ngiyafisa ukwakha nawe umuzi wasemabheleni. Umama ekhaya uyamdinga umalokazana. Salukazi sami sigugile bakithi mama. Sibheka sihleli phansi. Engikucela kuwe nje ngane kwethu ukuba uvume ukuyomakhisa lowo muzi ngokuba nginethemba ukuthi uyazi ukuthi umuntu wesilisa uma ngabe yedwa usuke engaphelele. Angiphelele uma ngingedwa, ukuze ngiphelele ngidinga wena. Eyami inhliziyo ikhethe wena. Ngiyakuzwa bhuti. Kodwa ayi ngiyaxolisa. Ngiyangikwazi. Angeke ngithatheke umthetho wami. Kodwa sengibonile ukuthi cha wena. Ngedlulile. Ungenze nje ngawumuntu wesilisa olula. Ngazi ukuthi ubona kuphi kodwa mina ngishoyo. Bona indlela oyithobe ngayo nanenhlonipho nje nayo. Futhi angilindele nami ukuthi namhlanje kube ukuthi njengoba sibonana nje sekuyavunyelwana ngayo yonke into khona manje. Into kuye kudinga ukuthi uyicabange. Ukuze uthi uyenza uyenze vele usunayo isho yaloo nto leyo. Mina nje ngicela ukuthi uyinike isikhathi sami. Cabanga lento engiyishoyo ngane wethu ngoba ngiyakuthanda ngempela ngeke ngize ngilokhu ngikhudle iguma. Bhuti kumele ngihambe umngane wami ungilindile. Hawu, ngane wethu kanjalo nje. Kanjalo nje. Kumele ngihambe. Hey bafo. Right. Hayi qiniseni mina ngikho right. Kwenze njani? Angifuni umuntu ozokuhlala kule ndawo. Kwenze njani? Hayi hayi. Le ndawo mina ngiqondi. Yini le ndawo nje bafo? Hawu so mahlala kusajwayela thina. Uzofika ujwayele nawe, usazojwayela nje ukhululeke, usazojwayela. Azi uma ngisuka eShowe edrobheni. Ngiyithola sekumele ngigibele iveni. We. Isajwayele kwezinye indawo kanje ngezinto Uma eziphezulu. ngisuka mina esitenge ngamaphumulo ngigibele iQuantum mfethu. Kodwa uyabona kusemakhaya nakhona Kusemakhaya kodwa nakhona. hey. Hayi into enginiqaphelile nje le ndawo wena bafo. Ayi yabo la kusemakhaya. Ekwamaphumulo isemakhaya. Abavoti nabantwana. Bayavota, bayavota. Hayi bafethu. Hey. Kuthanda ubanzima, kuthanda ubanzima impela khona. Kuthanda ubanzima. Ungastress uzojwayela kule ndawo. Khona izintombi ezinhle kabi la. Yabona mfana malume. Usaphuma impela endleleni manje. Futhi mfethu awungiboni ngempela. Uma ucabanga ukuthi mina ngingathanda intombi kule ndawo. Themba mina khululeka. Azohamba ukuthatha ukufaka endaweni noma iziphi indawo. Mhlawumbe ukhona umuntu ozomthanda kule ndawo. Hayi ungihloniphi sengijwayela kabi. Uma ucabanga ukuthi mina, uma ufika nje umqondo ukuthi mina ngingaba nentombi la. Awungiboni sekucacile. Hey bafo. Yebo. Uyawubona kodwa umsebenzi osihlalela erawundini lo. Ngiyawubuka, hayi ngoba ngingawuboni. And eyikhona iy'ngane nkabi yami. Bafo. Hayi Futhi khona futhi khona lokho kusakhulayo-ke bafona kwethu limile litempo. Lithe. Usho lezi ezisamile. Lezi ezisamile. Lisalikhula igumundla lezi. Uyabheka mfowethu maningi amavajini la mina bafo. Amele thina bafo, amele thina. Awu bafo okwethu. Uyazi nawe sivunyiwe ke endaweni yithi Cabanga-ke mina nkabi yami mina ngisaginqe 3. Mina ngisaginqe 2 sekushode yodwa nje kumfice bafo. Ngeke usangikhaba bafo. Mina bafo ngithi ukwenza kuyashiyana. Asibone bafo. Asibone bafo yazi nami futhi phela ngiyabheja ngami nkabi yakwethu. Hayi nami yabona bafo. Ngeke ngibheje ngisho ukuthi hayi ngiyinkunzi. Bafo ngithi nje iphekwe ibili kokuthi useqile kuqala. Yabona nje nale ngane kuthiwa uzanele. Yeah. Ngipheke kwayo bafo naso uzongibusa. Mina ngiyakutshela bafo lokuthi unobuhle nje uqinqamaduze nkabi. Phela ngisho isonto kimi. Ngoba ngisho nje nkabi yami ukuthi kwenza kuyashiyana futhi ke ziphekwe ibili kokuthi useqile kuqala bafo. Bafo ngithi mina ngeke. Bafo ayikhonye zibe mbili esibayeni esisodwa nkabi yakwethu. Kuloku ke bafo uzokubona izokhonga ba. Mina ngingeke mina bafo. Leya ngane bafo yami leya ngane. Ngizoyithola mina leya ngane. Ngiyabona ukuthi mina nayo kude lapho esiyakhona. Hayi bafo, hayi ngeke, ayikho nje loo nto bafo. Leya ngane ngivele ngabona mina ukuthi hayi ayikho ke le. Ngiyakutshela kuvamisile futhi ukuthi ingane imishele yenze ngale yandlela yenze ngathi ayikuthandi kanti kufihle induku emqubeni. Hayi ngeke bafo, kodwa avamisile amantombazane ukwenza kanje. Kodwa yabo le ndlela eyenziwe yileya ngane akuluvele ngoba usadlala uthando vele nje uyibone indlela enza ngayo. Kodwa ngithi mina nginike 2 days ngiyakutshela ukuthi leya ngane ngizoyithola. Ngizokuprovela futhi nalokho. Hayi bafo, nginika 2 days hayi ngikubela nje 2 days insuku ezimbili bafo mase siyabona ukuthi ingeyakho. Awuzobona la ngane ngizothandaza mina ngekudala nje kusekuyami la ngane. Egezelihle. Awungikhabe vele inkunzi sela esitolo mfethu. Kwento encane ngifuna ukubamba la. Esitolo? Sure. Ish, uyazi khona esitolo? Angithi ngazi umuntu ongiphezele. Uzongithengelani? Eh mfana wami, sefane ngikholele manje uma ngiphezele sesitolo. Enza kanje, yeka uma ungathandi baba. Hayi yeka, yeka. Ngiyancenge, ayincengene mfethu yeka. Ngithe yeka. Sanibona bosisi. Ninjani kodwa mfethu? Nami ngiyaphila, lalelani bafethu, yazi angingena kule ndawo la. Ya manje isitolo mfethu, ngabe bheka isitolo la, angani mina ngakwazi ngine direction yakhona. Isitolo singala ngemuva isitolo. Oh ngala. Zama ngempela. Nje, njengoba uqonda ubheke uzosithola. Usendleleni. Alright. Isitolo ngithe singala. Ya. Isitolo. Eish. Bhuti right ekhanda? Eyi empeleni angikho sure noma ngi-right. Kodwa bengikade ngi-right before ngihlangane nawe kodwa manje eyi nje angisekho sure noma ngi-right noma ngi-wrong noma nginjani. Hawu kanti uyangibhedela. Mina ngibe ngithi into serious kanti. Hayi malume, hayi malume, malume. Hayi man, ngaba uyinsizwa kodwa malume. Uyinsizwa kodwa malume. Umkhulu wentombi ngiyathola nje intombi. Hayi uyinsizwa malume, ngiyakubona, ngiyakubona. Intombi ngayithola. Ey malume. Wayikhuluma indaba ebalulekile yazi. Ey siselapho nje. Khona intombi engiyibone la emgwaqeni. Hayi man. Inhle le yangane man. Ey ngithe mangiyibona kwathi angikikize malume. Ayi kwavele kwaduma ekhanda ingqondo yami vele yama yangabe sasebenza malume yama. Tse tse tse. Angibazi bohle benjani amantombazane. Into eyinkinga kodwa malume ngithe mangithi ngithi ngiyasondela kuyona ngithi ngithi. Ey yangayiboni yavela indaba yami ngangena kodwa ngiyacabanga ilahleke kumina malume. Ngiyacabanga mhlawumbe indlela nami engize ngayo kuyona. Yingakho ngize kuwena malume nginethemba lokuthi uzongitshela mhlawumbe ukuthi yena yiphi indlela e-right yokuqomisa intombi yala eshow. Isempofu lana ngithi. Ya. Uthe bayinephi nayo intombi? Ah intombi ngithole la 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 emgwaqeni. Emgwaqeni. Ukuya emfuleni. Hayi bengakaze ngiyeke emfuleni malume. Yani emfuleni uyithola intombi. Usho kanje malume? Okay, okay ngiyakuzwa motha ngiyemfuleni. So uma ngiyemfuleni ngenza njani? Ngifike ngiqonda kanje mangiyibona noma ngiyayizuma ngiza ngemumva kwayo. Ikuphi okungcono? Phela uyacasha intombi. Mina ngifutha. Sure. Uyacasha. Uziphi usefe ukhulume nentombi. Alright, alright, alright. Hayi malume ngizwe. Ngizoke ngizame ngale ndlela osho ngayo, ngiyathemba ukuthi ngizowina. Kakhulu futhi. Manje uma uzoya nje usayeshela iyabaleka. Oh. Kufanele uqhamuke uthi memfu. Ngiyabonga malume. Danki. Uhlekani pho? Yena umbhuqi. Anga Wamukahle uhlekani. Ah kuyinto engibona Angeke. ngathi ayingozi namalume ekazi zakho. Ngathi nawe ngiyakusaba. La bafana basekhaya abafuni ukupheka ngazi indaba. Njalo nje kufanele kuphekwe mina ngizofica nje ngingaphekiwe. Hawu indaba mngani ngakhuluma ngedwa ukhona indaba. Noma ucabanga lezi zeshe zakho. Ya mngani wami cabanga bona nje. Yini bakubangela isicefe yini? Hayi. Banginikeza inkinga nje. Angiyimisele nje uqoma umfana njengamanje angiyimisele. Angifuni nje nokuthi ngize ngiphoxe nasekhaya nje ngenxa yomfana. Ngi-right nje ngenamfana. Epulazi abayisanike phambili bakushiye emuva nje. Yazi nje indaba abafana nje. Abafana. Yazi nje angifuni. Sibona intokazi. Ngizoqhuba le nkulumo engangikhulumela ngayo ey'nsukwini ey'dlule. Mfethu angikwazi nokwenzani, ekhaya ngihlezi ngikhuluma ngawo. Nabafisi bayafisa ukubona. Ngisho even nabantu engizona nabo bahlezi bebuza ukuthi kaze yaphi le ntokazi ekuhlanyisa kangaka. Ngiyoze ngonde mntakwethu. Ngiyafisa ukubona lolu thando enginalo ngawe. Inhliziyo yami kube ngiyakwazi ukuyivula ukuze ubone uthando enginalo ngawe. Hlezi ngabe uyayiqonda. Nomfethu naye ngangifakazela. Angisakwazi ngisho nokudla ekhaya. Hawu baba, hayi uhlezi impela esitshela ngawe eshamashushu ngawe. Kancane kancane mahleli nokuza engisho ukudla esho ukuthi hayi cha le ntokazi uyithandile. Lokhu aqala ukukwazi nje wakuba wakuthanda. Qobo mntakwethu sengaze ngonde. Eyi, ngingakhuluma lize liyoshona uma ukuthi ngichaza ngalolu thando enginalo ngawe. Ngiyafisa ukuqonde. Ngiyazi anginawo amaningi futhi ngiyazi anginothile kodwa baningi futhi abakushelayo kodwa mina ngihlukile nalabo bafana. Ngiyanizwa guys niyakhuluma. Kodwa hayi. Yam, amazwi akhe yawangigculisi neze, angigculisi neze. Inhliziyo yami vele ibuhlungu kakhulu. Sengize ngibuyele ekhaya, ngihambe ngikhala, mfethu yena uyothini nje? Ngoba kuthiwa indoda ikhalela ngaphakathi. Shuthi uyokhala uzoyithulisele ngoba angakayimiseli ngomfana. Eish. Ngiyafisa ulibone uthando enginalo ngawe. Noma yinini. Ngiyafisa ulibone. And ngingenza noma yini ukuze ngikuprove lokhu ukuthi ngiyakuthanda. Noma umekhaya akasangiqondi indlela engiyiyona. Angisafuni ngisho nokudla. Hlezi semcabangeni wami konke engikwenza kuhlezi kukhona wena. Awukhulula inhliziyo yami. Awu ngicela umvumele umfowethu nibambisane kwezothando. Uhlezi esho ngekhala ngantokazi ukuthi cha wakubuka kuthanda uqala ukubona ngoba namanje chaza nje isimo sakho nje uyakuthanda. Mhlampe siyofika leso sikhathi kodwa nje manje ngakayimiseli mfana. Asithembe ngihlezi ngihleli ethembeni. Bafake isambe kancane. Buya ngikubone. Eyi yabo mngani wami, yabo lo mfana lo, hayi ngathi uzoyitshontsha inhliziyo yami. Ngiyakutshela mngani wami. Yabo lo? Wena futhi Ngiyakutshela mngani wami. Bo nje angayimiseli ngabafana kodwa lo hayi ngiyamuzwa la ngaphakathi. Cha hayi. Ngiyaxolisa boss. Kwenze njani gazi nami? Sengibone esinye isibhamu sentombazane la. Ngakutshela sikhona umuntu ozofuna umthande kule ndawo. Buka manje uthini kimi? Ngiyawugwinya amazwi ami. mfethu. Ngakutshela. Wangitshela vele anganingi ngakho ngixolisa kuwena mfethu. Mangaza indlela okhuluma ngayo ngalela langa nami. Hey, buka manje uzothini kimi namhla. Futhi yabona lena gazi. Ngingayenza unkosikazi yana nje. Hayi kodwa ngasho ukuthi buka buka. Uyibu- Hayi. Kanti umfana kadadewenu. Angibonanga ukuthi ukuphi. Hawu. Usemina njalo ufika manje wena. Nami ngibona inkomo zingale eBheneza phezulu. Ngase nginqanda-ke bengazi khona odlusileyo. Umfana wamthola. Angimtholanga. Qonywa nawe shimane. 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 Qonywa. Ngiyajabulisa mfethu. Selokhu sibonile izolo. Angani ngikhumbula yini but sihlangane izolo izolo nge-direction yesitolo mfethu. Angikutholi phumulo namanje mfethu. Ngiyakuthanda baba. Cause angazi kwenzakalani yabo. Yabo uma ngathiwa khona into engifisa ukupha yona empilweni yami. Ngakupha isipho sokukwazi ukuyibona ngamehlo ami. Ukuze uzokwazi ukubona mfethu ukuthi ngikuthanda kangakanani wena mfethu. Uzothula ngiphendula? Ngicela I need to say something ngicela. Ngiyacela. Buka la mfethu. Ngimisele ngawe. Nginothando lomshado for mina. Ngicela ungivumele ngikuthande. Lokho engazali ukuthi ngizokwenza mina emhlabeni. Mfanile la. Simbulani bosisi. Njani kodwa into kahle? Siyaphila. Asengiphinde ngabuya futhi. Ukukhuluma nawe sisi. Umzuzwana. Yebo bhuti. Awu sengiphinde ngabuya mntakwethu. Basakhala ekhaya. Bathi indaba isekhaya lapha. Uyangikhathala-ke manje umame. Intombi endala ekhaya ngokuya ekhishini. Sacela lo mntakwethu ungiphendule. Mhlawumbe i-answer yakho ingijabulise. Mina bhuti bese ngicabangile kodwa bengingasithathi isinqumo. Shuthi kahle kahle ungaphinda uzame kuyoze kulunge. Hayi ngoba ngathi unginike ithemba, unginika nomfutho. Ngizolokhu ngiqhubekile nje mntakwethu, ngibuye ngeke ngiphele amandla. Asazi-ke. Cela usidedela siyaphuthuma. Owazi. Namanje ngisamile amazini ami. Ngicela ukhulu inhliziyo yami. Ngiyathemba namhlanje ukuthi ithuba ngizothola lapha kuwe. Sesiside isikhathi ngikushela. Kade wasangicaza uthando enginalo ngawe. Namhlanje ngiyathemba ukuthi la manqamu wasibise ulale ejabule. Nawe nabo ulale bejabule. Ngiyakuthanda kakhulu mntawethu. Esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami ngakunika Ngiyabonga mntawethu ukuthi uvume namhlanje kuba mina nasakho ubudlelwane. Inhliziyo yami ithokozile futhi angeke ngidlale ngawe. Ngiyathemba ukuthi ngizokuthanda ngokweqiniso. Konke lokho engangikusho kwakuyiqiniso. Qala namhlanje wena sungowami. Ngiyafisa futhi ukuthi uyiqhenye ngami. Ngiyabonga kakhulu mntawethu. Bafo. Ehlangana ngehlanga. Izolo next time. Buka manje sobunjani? Ngilishayile ikhanda. Ngakutshela manje angikholwa baba. Ngakutshela ukuthi ngishaya ikhanda noma unzima ngishe le ngane. Noma unzima. Ngayishaya le ngane kodwa kwashiyana imishefezo. Nezibongo ziyasho ukuthi mina ngimafuna intombi zami so ngibhadazela ubhadazela enhliziyweni zami ngathanda ngiqhola ifemu eqede igqilaze kibo. Hayi ngiyakutshela bana. Nalapho ngiyambona ukuthi hey wayengisa kancane washaya imishefezo ngempela. Hey igade le ngane. Eh angisalungi. Ma awomabhayiza kule ngane le. Ah uyithatha kusanda isikhathi nje baba. Sanibona. Kanti fanele ngikhulume nawe uzobe kangaka. Wena kanti wena mfethu fanele ngizenze njani? Wena sekuthethisa nje ukuthi ngikuthanda. Mina njalo ave ngingathandi ukukhuluma into eyodwa nomuntu oyedwa. Mina kufanele ngikutshela kanjani ukuthi ngiyakuthanda and ngifuna unkosikazi wami. Uma ngibuka wena ngibona ikusasa lami mina. Wena muhla lami, ikusasa lami, iphakade lami wena. Unkosikazi wami wena ungathini? Aze ngibone umcasukile ukuthi wena unkosikazi wami. Noma uthule, ngiyakuzwa wena. Ngiyakuthanda. Inhliziyo yami yakhiwe ngothando lwakho. Uzothula nje ungasho lutho namanje. Eh wena ngiyakuthanda man. Mina ngikufuni. Kanti uyakwazi ukukhuluma? Eh? Uyakwazi ukukhuluma kanti njengoba ngikuhlinela all along. Eh ngiyakwazi ukukhuluma. Sonke lesikhathi mina ngikhuluma nawe mina bese ngikholwa ukuthi isimungulu wena. Eh ngiyakwazi ukukhuluma ukuthi bengingathanda ukukhuluma nawe. Yini bosabani bosaba ukuthi mhlawumbe ngizokutrigger ugcine usungiqoma ungaqondela? Angingenako umuntu onjalo, angiyena umuntu olula. Angikho lula ngaleyo ndlela. Angikaze ngithi ulula mina. Kodwa indlela okhuluma ngayo ngathi nje ungithatha ntombazane elula, ngiyona into elula mina. Ngigcina sengiqoma. Okay, ngiyaxolisa mhlawumbe ngikhulume kabi. Kodwa-ke wena uma ngibheka emehlweni nje, uma ngibuka ebusweni, awuliboni uthando lwakho. Uma ngibukisisa nje emehlweni, awuliboni uthando lwakho sigcwele emehlweni kimi. Ingoba vele angiliboni ingakho nje ngiba nenkani. Isidingo sokuthi nje ngiqome mina ngisibone. Uyimpumputhe ngalo ndlela. Angiyona impumputhe ukuthi nje bengingaliboni lona. Ngikuthanda. Uyinamuhla lami, uyikusasa lami wena, uyiphakade lami wena. Nginikeza ithuba mfethu, ngozuyisona, ngikuthembisa. Bengicela ukuhamba ngokho amanzi. Igama mina ngisiyabonga. Wena? Mina nguZanele. Zanele. Yebo, ngicela ukuhamba, ngiyaphuthuma Isibongo kuyasha. kodwa isibongo bongangitsheli nje. Hayi, awuhlangene nesibongo wena zona igama kuphela. Ngitshela isibongo uma sihamba. Ngeke ngikwazi. Shuthi uzohlala lana kuze kuhlenge yabo. Angikwazi phela ukuhlala lana, kumele ngiyokha amanzi kuyahla. Wena ufuna ngaze ngisebenzise inkani ukuze wenze lento engicelayo ngoba ngisakucela kahle. Yini ka ukuthi nenkani no kodwa ngithanda wena lenkani yakho ke yazi. NguZanele Sibisi. Singahamba? Funa ukuyokha amanzi. Ngiyakuthanda yazi. Kuyahla umnyango, funa ukuyokha amanzi. Unkosikazi wami kodwa yazi. Kulungile. Ngikubona kusasa ngithi. Anginayo ishona lapho. Sengahamba? Ngikuthanda. Okay. Yebo. Hamba kahle mfowethu. Hayi bafo kuyalina nje. Kwenze njani mfowethu abanye akubona ngathi ustressekile uhlushwa yini bafo? Bafo i-stress le ngane zanele bafo. Hey. Mawufika le ngane leyo uyakhela isitori. Uyitshele le ngane ukuthi yabona umjinja lo. Kuney'ngane eziwu-two and futhi une-degree. I'm sure izobaselela bafo. Ekubaselekeni kwayo lapho nizobe usungena khona ngenxeba uzoyithola le ngane bafo. Phela futhi la izothi uma iyi-week ikhona bese ngiyashaya. Bese uyashaya. Mina ngikwazi ukukhuluma ngani mfethu. Manje ngicabanga ukuthi ngeke ngithole vele. Ukhuluma ngani? Lithi mhlawumbe kube ngitshela ukuthi ukhuluma ngani. Mase unesilimi uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Mina mfethu angazi ukhuluma ngani serious. Manje uma ubuka mina ngesilimi sengaze ngizwe ngabantu. Kazi lami azi akama kahle sokufuna incingo yazi. Kunento bese engijakayo engishelayo. Ngithe manje ngishela ngiyangibhekela ngamanzi. So manje ngifuna ukuzwa ngawe gazi. Njengoba unentombazane futhi yakhona khona la kwaMpofu. Ngaba nalo ulwazi lokuthi kusho ukuthini lokho, kusho ukuthini, kusho ukuthini lokho. Sengahambi kahle. Qonda ukuthini, qonda isinga isingangithandi. Eh. Wangibuza usisi wakho ukuthi into sokwenza njani into zangibhekana ngamanzi. Uthi suke ngakuthanda. Inkinga ngale nkathi ngibhekana ngamanzi qale ngakhuluma amanzi engingawaqondi kahle. Ithi zwe ukuthi mina bengifihlela ukuthi nginey'ngane eziwu-two ngine-degree. Manje ngibuza ukuthi uma kuthi ayingithandi why benesikhwele ngami pho. So kuningi kuningi engingakuqondi kahle ngizazama ukuhlaziya nami ukuqonda ukuthi ukuthini. Kodwa-ke ngicela ukuthi ungisize ngento eyodwa. Yeah. Makwenzeka umpampa lamgwaqweni nje umpampa lamgwaqweni uhlangane naye. Mhlawumbe izongibuza ngoba angifuni ukuphuma manje ngifuna ukuhlala endlini ngizenzele izinto zami. Makwenzeka ikubuza angikho ade ngahamba futhi angisophinde ngibuye. Uzothini bafo? Awukho siwahamba futhi awusophinde ngibuye. Lapho ngitshela nje. Ngiyacela futhi. Hawu mngani, izolo besila usuku lonke nanamhlanje futhi simile simlindile kanti wenze njani? Hey mfethu awumancane mhlawumbe usezoqhamuka kusanethemba ukuthi uzoqhamuka. Hey phela sekuyoze kuphela ama-hour simla. Mfethu mana kancane silinde nje mhlawumbe uzoqhamuka kwazi bani. Bashana bami ni-right bafethu? Nami ngi-right. Yazi ngiyakhumbula ngankathi ngifika ukuthi ngahlangana nani. Lalelani khona umuntu engifuna engifuna ukuthi ngi-check ukuthi niyamazi. Niyamazi uZanele wakaSibisi. Usisweni kanti? Hawu sekulula kakhulu uma kunjalo ziyakhala. Lalelani nansi into engicela nenzele yona. Ngicela ukuthi nje ningitshele nje yonke into ayenzayo. Mhlawumbe ufana amshelayo. Nibuye nina nizongitshela. Iloko phela nizokwenza then mase ngineza 100 rand umuntu emunye, 100 rand umuntu emunye. Ngangenzela lo msebenzi. Shosho. Ningangiphoxi bafethu ngithembe nina mina niyazi. Ngizoniholela guys, anizukwenza mahhala lokho. Hawu. Hayi kulungile. Shosho. Ngithembisa. Asinqume nina, asinqume. Ningangibhayizisi-ke ne? Okay ke bona Doli, kulungile-ke. Hambani vele ngaso sonke isikhathi manje ngifuna ngizongithola la Gazelihle ne? Ya. Kulungile, nihambe kahle bona Doli nazi. Number 1. Hawu kwangcono nangu mfana mhlawumbe uzongichaza ukuthi kwenzakalani. Hawu njani mfethu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Kwenzakalani ngosiyanzi sanibona? Wi, khuluma lo sewahamba nakhona wayefila ngokuvakasha. Ezibuhlungu nje zithi ngiyephinde buye, ngiyophinde umbone. Kwaze kwabuhlungu ke lokho. Malume, phuthuma ematsheni amhlophe, usisi wami nomnganami bahlele ukuthi bayohlangana nomunye umfana angazi ukuqoma ngocuka kodwa into ekanjalo phuthuma ematsheni amhlophe njengamanje. Bashana bami, ngiyabonga kakhulu nezwa. Nibuye ke ntambama ngicela imali yenu ke nezwa. Ha. Zanele mfowethu. Ntakasibisi, phofungani mlombomvu. Ahlase. Namanje inhliziyo yami isakhala. Khala ngesicelo sodwa nje, sodwa zwi. Kuthi ugcine uyovela lapha ekhaya. Nginawo ube umakoti osemthethweni ekhaya. Ngeke kuthiwe nami senginayo ingoduso ekhaya. Bengicela mntakwethu ukuthi namanje ngisacela isicelo engasicela ekuqaleni. Ukuyikhulula inhliziyo yami kulamaketanga ihlezi ikhala ngayo ubusuku. Oh nawe ulokhu ungibangela isicefe. Phela into enhle mntakwethu uyibe lokhu uzamayo nje uzogcina uyithola. Awuyitholi nje kalula kanjalo. Esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu. Kade ukuphi? Ngize kuthatha isinqumo esiwrong ngicishe nganika omunye umuntu icu ngingaqondile. Kade ukuphi? Ngakunika okusenhlizweni yami nithatha futhi ngakunika okusephaketheni lami nithatha ngisho ekhaya sebakwazi sesikuthanda nesami salukazi sithi wena umuhle okwesiphaphalazi kanti wena ufihla induku emqubeni anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami anibambele sigebengu esantshontsha inhliziyo yami. Anginendaba nomuzi engakwakhela wona, anginendaba nemoto engakuthengela yona, ifuna ukuyisa inhliziyo yami kimi, izosebenza la emzimbeni.